azi-introduce kubazalwane ababukela le video. Amen bazalwane, ngikhuluma noSamkelisiwe kwaZuma ongunobhala ebrentshini yaseMthuleni. Kunembala eminingi amajoyini, mhlambe ijoyini, ama-staff dress ayama-colours, ibandla lamathupiya ligqoka kanjani? Uma kungena inkonzo yangoLwesihlanu sibe nenkonzo yamaZone 7 okulapho sigqoka khona ijoyini ephelele. Uma sikhuluma ngejoyini sikhuluma ngesiketi esiblue, ishirt elimhlophe, omama baba nesiphika esiyaye sibe no-lace, and then ulusha lube isiphika nje esiplain, kube ibhande eliblue okuyilapho abantu besilisa bona befaka amajazi abo asuke etrinyiwe ngo-blue. And then siba nenkonzo yomama okuyilapho kusuke kusaqhubeka khona futhi ijoyini le esuke sigqoke kade sisenkonzweni yamaZone 7. Sibe sesingena enkonzweni yenduna ekhulu okuyinkonzo yokusa okuyilapho suke sesishintsha khona-ke sifaka kuyimande sizofaka iblue kuyimande sisufaka ebusuku. Emva kwaloko ngomgqibelo ekuseni siba nenkonzo yolusha. Enkonzweni yolusha siyaye sigqoke white, wonke umuntu usuke nje e-white, ulusha ama-staff dresses are-white, omama kube i-staff jazi esimhlophe, obaba amajazi kanye nododana kuba nje all white. Siba sesiqhubeka inkonzo up until umgqibelo ebusuku, sisaqhubeka ngawo u-white ngoba ngomgqibelo kusuke sekuyilapho sisuke sizomukela khona, sizothola inkonzo yosidlo okumele kube ukuthi sibamhlophe.